Ngikubingelele-ke lapha mlaleli ekhaya, ngiyethemba uyaphila. Lona-ke umfana wakaMbeje, umuzi wandile igama. Lana-ke bengicela wenze okulungile, ube nesihle, upresse u-subscribe button ukuze ngizokwazi ukukulandela ezinye iy'ndaba ezingenayo-ke namhlanje. Zithi unobhala we-ANC umnumzane Fikile Mbalula uzobe enesithangami nabezindaba eLuthuli House namuhla ukucacisa ngokwenzeka eGauteng njengoba kwehlela umcimbi wokumenyezelwa kwabaphathiswa beminyango eyahlukene. Bengicela-ke mlaleli lapha ekhaya ukuthi subscribe button ukuze ngizokwazi nami ukuthi ngiphinde ngibuye nezilandelayo nezinye futhi